Yes, baba. Angel, Baba wami. You good? I'm good, baba, but I'm not good at the same time. Masingena kule ndaba yomntwana, ngisuka ngithintheke ngoba isase fresh. Sase fresh. Le ngoma le ubona ngiceda ukuyicula, ngibone i-important because yiyo ngikhuluma kangcono nomntwana. Yiyo ngimtshele ukuthi as you grow, noma umdala, noma ushadile, noma ini, keep this song in your heart. Ungathembi umuntu kulomhlaba, ubeke ithemba lakho kuNkulunkulu. Ngamtshela umntwana ukuthi this song ayiboli, ingoma emnandi. Ingoma le ukhuluma nomntwana ikuboli, ikuma internet ikonke. Ngathi Jehova, umntwanami, themba uJehova. Uyangibona ukuthi mina ngimthembile, whether kugibelwa entabeni ngiyagibela ngithandaze, whether kwenziwani, iba njengomama, ungathembi umuntu, ungathembi umfundisi, ngoba labantu bonke bayatshintsha. UNkulunkulu akatshintshi, aka-expire. And ngiyenze ngendlela yokuthi nabazali abanye mangaba nale ngoma bangakhona ukukhuluma indirect nabantwana babo. It was going to be so unfair to our viewers if besinga, since on that previous episode, if singakhuluma ngayo about the relationship and then bese siyeka yomntwana and then it was going to be unfair to our people because Yes, baba. sayishiya Yes, baba, uthola ukuthi sebazwe in the middle of ngempilo nowhere. Yami nobaba walomntwana, kodwa umntwana lo ngithi ngizokhuluma ngaye, uthola ukuthi siyekile. It was gonna be unfair indeed. So why did you sing about umntwana? 'Cause sathi masikhuluma laphana before, saveza indaba ukuthi umntwana lo ukhulele kuwe, ezandleni zakho Yes, baba. And zonke lezi zinto. So yini le ingoma le ikurelateisa kanjani to yena umntwana? Ingenza ukuthi ngikhumbule the way ama plans wami, ngifeel ukuthi ngirobiwe from ama plans wami, from fulfilling izinto lezi bengifuna ukuziyenza nomntwana in the Lord. Mengiwumama lo ngikhalimela ngothando, ngithande ngothando. I was assuring him of my love. There's no perfect mother, there's no perfect parent, but kulaba bangaziyo ngicula ngiyenzani, laba bahlala bangibona nomntwana babona ukuthi ngiwumama lo otryayo. And uyazi ukuthi kaningi abantwana later, noma unendoda endlini, they favor ubaba sometimes because abobaba bakhalimeli. They just come, balale, bakhuluma izinto ezinice, abanaki. Thina siyanaka in details ukuthi umntanami, amutsho wakhe banjani, and then la kufuneka khona ukuthi udiscipline, udisciplina ngothando. Akusho ukuthi uma udisciplina, udisciplina ngonzondo, and uyakhuluma naye. So obvious nathi siso abazali bethu, khona la sibathanda khona, khona la sithi, "Ah, but lana umama me unfair." But today mawubo sobona khona kumele impilo, kulapho ubona the good side yakamama ukudlula ubaba ngoba ukhulile. So umntwana wami, I was just mengiwumama lo ngicreate i-platform. Uyazi, mengi-create into, mengifuna ukwenza into entsha, like ngimgroome ngendlela yami, ngimfundise uNkulunkulu, ngimtshele ngale polygamy nayo ukuthi mina my view ngepolygamy yini. And ngeke ngayibona le video performer this le ngoma le eso ekerekeng ya Bushiri, Pretoria, ne? Yes. So I once saw a snippet whereby you were performing this song kanjalo naye umntwana wakho. Kahle kahle, even naye umntwana wakho uyayazi lo ngoma le? Yeah, uyayazi, because immediately mangiyirecorda as a South African artist, kaningi amasonto ayasupporta kakhulu kudlula the South Africa, ama companies and nabantu bangaphandle. So lamasonto lawa si abantu bayawasolayo namhlanje, ilawa asinikeze i-platform kakhulu. I remember when I finished doing the song and I wanted to launch that song, and mawuthi ucela ku industry yethu, mawubona ukuthi bayajika jika, but mangicela kuleyo sonto ngibe ngikuyo, kubaba Bushiri nomama wakhe, but the platform is yours. And ngathi ngizoyisebenzisa nalomntwana. Being an actress, ngabona ukuthi kungcono ukuthi ngimfundise ukuthi manje uzo actor kanje, meyisegazini naye ufuna ukuzibona anomama, ufuna ukuzibona naye italente lakhe libonakala kubanye abantwana abancane. So They gave me a platform, ubaba Bushiri nomama wakwakhe, and ngayenza le ngoma le. If ungabona ne video yakhona, uyabona ukuthi nabazali abanye they were happy, mebagude kabi man, meba enjoya. So ngi-choreography, right? And it reminds me a lot of things, the memories that I used to have nomntwana, and until ngizohluthwa ulo baba Mdluli. If abantu bakhumbula kahle, mangicala istory ngithe wafika uMdluli, ubaba lo bamisa uMdluli, wafika empilweni yami, wa-cause ipain, wadlula. Sathi sivale i-chapter, 13 years, 14 years, umuntu wabuya, waza njenge-scripture lesi seBhayibheli sithi, "Satan came to steal, kill and destroy." Ngifila ukuthi undestroyile kule sini le yomntwana. Ngifila ukuthi untshontshele, ngifila ukuthi umbulele. Thina kakhulu we care. Ngithwale 9 months, baba. If kunento ongayithandi ngami, there is law la ufanele ukuthi uye ku-law, ucela umthetho ukuthi usibalance kumntwana. If mo ubaba unjalo, ubaba lo Mdluli kumuntu akusumuntu wabantwana. Abantwana bakhe abazi uthando lwakhe kahle kahle. Kuwubaba lo ahlala sestradeni, uya uzokuzalisa nje akuyeke. Nanomntwana wami mesothi masiya ku-company, mangamosha umntwana, uzobona na the way aresponda ngakhona ukuthi lo muntu lo akanasikhathi somntwana. They don't know ukuthi kuba ubaba yini. Abantwana babafana, they don't know ukuthi uyini ubaba. And I'm talking about something that I know, because one time no mama wakhe, umama omdala, wasend message, wathi ngiye edoctoreni and ngiye ngiyi-one kulesimo somntwana. Udoctor mayabuza ukuthi ingaba uba bantwana laba banobaba na. Seeing that message, I was touched. Ngathi ngabe ayazi lo mama lo ukuthi ngiyakhala nami. I didn't know. Mengifisa ungathi me that time, mengifisa ungathi angiyeza azi ukuthi my aim was not to come and destroy. I was in a stage where ukhulumile, ngakhuluma, ukuza kwami kunje. I don't know what happened. Nami ngathatheka ngoba mengingana support, mingi mengiku situation. So mangibona leyo i-message, nami ngizalile, yangithatha kakhulu ukuthi really indeed lo baba lo ubaba ongekho right. And then ngabona one time kulo mama lo ahambile umntwana naye, ngiboniswa ulo mama omdala kule short time mengibuza imibuzo ethize kuye kuthi kunomntwana naye uBeatha, uhleli use TikTok. Mangilalela lo mntwana, ungathi mebasola ukuthi ukhuluma wrong, but mina mangilalela nomntwana, ngibheka leyo situation mengihleli kuyo, ngibona umntwana a right, akhuluma ukuthi ngiyamzonda lo baba, ngiyamzonda, wasixosha endlini sibancane, namhlanje uzokhuluma njengoba athanda kithi. Ngikhumbula omunye ulanda umntwana wami, wathi, "Ngiyamzonda lo baba wakho." Akathi lo baba wami, wamlanda umntanami, wathi, "Ngiyamzonda lo muntu, lo baba wakho. Mina ngitshentshe nesibongo, ngibiza ngesinye. Ubaba lo wakho wasizwisa ubuhlungu." Uyazwisisa ukuthi umntwana masaku-addressa ngobaba lo ngathi akuso wakhe, uzwile ubuhlungu. And as a mother, how do you feel? And ubuhlungu obunye wabudirectela kimi ngoba they don't know the whole story, because abazali yithi sitshela abantwana izinto ezi-wrong, uthi uyabona lo mama lo, intombazane le kuthathele ubaba wakho. But if bangahlala phansi bazwa, my aim of coming was not to do that, but we learn from mistakes. Khumbula baba ukuthi ngithe my mistake ukuthi angithathanga isikhathi kumazi. Number two, may there was a voice in me ngithi don't. Ngangayilaleli that voice. I believe maybe kume kuNkulunkulu, ngoba uye asinikeza imicabango, unless imicabango eminye imotivate uSathane. But I believe ngoba ngize ngespirit esi-right sokucela i-opportunity nami to shine, ngoba kuwabantu laba uye umuntu onceda. Uma ubheka i-biography yomuntu, uza uconfident ukuthi lo muntu lo une-biography, so usebenze nabantu abakhulu abanje, uza une-confident ukuthi nami uzonceda. But everything was diverted. Nami uSathane wangi-allowa ukuthi diverteke. If If I may ask, uphi umntwana? Umntwana, baba, mawubona ngicula le ngoma, umntwana at the moment usezandleni zakhe ngendlela le singazonanga ngayo. Usezandleni also zalowo mama lo omdala lo. Yena athi mabantshela athi ufuna uku-age peacefully, akafuni umntwanami, but namhlanje bamphethe futhi ba-create i-story as if mina ngiba ngithetha thana umntwana, kungekho njalo. So in other words, wena njengomuntu ozala umntwana, wazalela someone else. Ngizalele someone else, and ngi-tryile ukubuza ukuthi, "Mama, kanjani uphethe umntwana wami ngisaphila?" I-story sicala kuphi, baba? Sicala ngokuthi mangilokho ngisogola sogola nomntwana, I lockdown ishaye abantu abaningi. Lockdown mayingena manje, nama hustle wami mangasekho now, serious now, angasalethi imali serious. I had a conversation noNkulunkulu ukuthi, "uNkulunkulu wami, nomntwana manje siluze izinto eziningi, siyangena siyaphuma. Umntwana wami, due to ukuba masihlukana nalo baba, ngi-struggle ngoba mekungathi umuntu lo avale ama-channel wami ngendlela enye, ngoba you'll go to ama-channel lawa akufundise wona ukuthi nayi album ngi-releasile, they will block me because angibanikeza ijojo, because they are aware ukuthi angisanamdluli empilweni yami. So nalama channel lawa, mangifika sibakutshela ukuthi hayi, i-SABC, kuya-dependa ukuthi ufika kuphi, but if ufuna ukuthi sikunikeze 15 minutes or 10,000, to 10 minutes is 50, 2500 or 3.5. Indlela yokucosha leyo, ngoba ngisho awusana nalo baba. Mabakubuza ngaye, hayi, sahlukana naye. Mabakhuluma naye, akusinix kuwumuntu lo. Later ngi-discover ukuthi aka-believe futhi to my talent. Tshele ukuthi ucula njani, mina I'm in business. Meyanganalihlo lokubona ukuthi i-calling ithengiswa uNkulunkulu. If izothengisa, yena athi, "I'm looking at business side." Mawucula athi, "Ehlisa i-voice." Mawungazwa ama-albums wami okucala namanje, I feel ukuthi manje ngi-free mangicula, but mangibe ngicula ngirekhoda kuye, "Yehlisa i-voice, kucula abantu, yini le engiyizwayo? Angikutholi kahle ukuthi kahle kahle Angel Nuku yini." Ithi, "Baba, I'm trying to be me." "No, no, no, mina I'm trying to ngibheke i-business lana more than anything." Ubaba lo sithandela imali. Mara wena wayengahlali nomntwana? So now, baba, i-opportunity yafika makune lockdown, izinto zingahambi kahle. I told God ukuthi, "uNkulunkulu wami, ngicela ukuthi ngiphume nge-South Africa, ngiyosebenza abroad, e-overseas. So ngicela ukuthi ungikhiphe, senzela lo mntwana." Ngathi, "Ngiza kuwe, Jehova, ngokusithoba. Ngiyazi ukuthi njengoba ngiphilile nala nginyathele khona la empilweni yami, you are not happy maybe ngami, but ngicela ukuthi ungayenzeli mina ke, yenzela this boy. Uyabona ukuthi siya-struggle." And the situation then was threatening ukuthi singaba homeless mangibheka ama-finances wami, but uNkulunkulu azange angilahle because I had an agreement la ukuthi, "Jehova, every month I'm doing this. Ngicela ukuthi unganishiyi ngi-homeless nomntwana, unganishiyi nginganakudla nomntwana. Singashoda ngezinto eziningi, but these two things, roof and ukudla, singashodi ngakho." So le deal leyo mengiyenzile, mengiyilandela noma kubheda, mengiyilandela le deal le ngiyenze noNkulunkulu, and naye uNkulunkulu mayakhipha i-deal yakhe zanga, whether sihlala kwamuntu or yini osalayo, there's a roof. Whether siyadla, senzani, osalayo, there's a roof. So ngamtshela ukuthi, "Jehova, i-situation inje. Ngicela ukuthi before November iphela, umntwana maceda ukuqeda esikolweni, ngicela ukuthi sihambe, ngilale ngila eSouth Africa, ngivuke ngise overseas." Ngamtshela the countries that I want to go to, angi-choosele kuzo. For the first time in many years, baba, uNkulunkulu wa-answera. Before answera, ngiyenze ama-passport. Every time ma umntwana angena isikolo, bayasho ukuthi hlala niyenze i-passport ready, ngoba sometimes umntwana abe good, uthola ukuthi uyo-compete namanye nezinye iy'kolo, Botswana, Swaziland. So asifuni ukuthi ngama-last minute uthole ukuthi soyenza i-passport. So every school matshintsha isikolo kanjalo umntwanami, what was nice ngaye ukuthi uNkulunkulu mamnikeze inhliziyo yoku-adjusta. Ngi mina, I will say I'm weak. Umfana wami u-strong. uNkulunkulu uyabona ukuthi ngi-weak, anginikeze umfana o-strong lo athi makubona mokhala naye uyaphakama, athi, "Cha mami, ungakhohlwa ukuthi ungifundise uNkulunkulu. Lo nkulunkulu wakho umfundise yena, trust him." Mina ngiyamtrusta noma nginga-understand ukuthi why angasi-answer in this area. So kumeke umntwana angakhalakhali unless maybe ubumdisciplina for something ngaleso sikhathi. So kwaba ukuthi umntwana lo uya-adjusta to every school, every year ungena isikole esisha. La ngangena ngesikole esisha is when we were in Pretoria, ngoba bengivulelwe ama-channel amaningi nokuperforma, ku-travel, ngiperforma kwamanye ama-church, booking you as an artist. Obviously uzobhadala according to lokho bakukhonayo. So ulast day, I'm sure 4 years, but every year miyatshintsha iy'kolo due to situation. But miya-adjusta ngamandla kaNkulunkulu. So uNkulunkulu uyasi-answera, u-answera le request yami. Ngiyenza ama-interviews, ngiyenza zonke izinto ezifuneka, ngibeka ama-passport la, ngitshela uNkulunkulu ukuthi nazi izinto ezi-ready, ngicela i-opportunity. uNkulunkulu wavula, kwathi nga-answerwa ukuthi hayi, come, sikhavara umntwana wakho for free education, simkhavara yonke into as long as under 18 years. Bakhuluma nezinye lezi basikhavarayo if kunabanye abantu empilweni yami. Kwaba ukuthi ngitshela umntwana ukuthi, "My baby, ubaba wakho, as far as ngimazi, inhliziyo yakhe ayikho right." The way ngiphile kancane naye on and off nalabantu aphile nabo, inhliziyo yakhe ayikho right. Ngeke kungayenzeka ukuthi akuvalele. Ngikhuluma ngomuntu engimaziyo impela, baba. Kwaba kanjalo, but ngatshela umntwana ukuthi let's kneel down njengoba sihlala sithandaza, vula umlomo, cela uNkulunkulu ukuthi ubaba wakho ayenze ezinye izinto. Mntanami, ngeke ngikutshele zona, ngikumele ukuthi ukhule, ngizokutshela zona in details. Mina umuntu wokuthi one time in a while ngizothi, "Hey, checka lo baba, ubone ukuthi uzokhona ukukunceda na." Uzokhuluma kabi, adineke, afile ungathi yimi ngimtshele ukuthi akhulume lezo zinto. Hayi, mamkhulumisa kabi, kuba lamazwi lawa ngibona ukuthi azo-stress umntwana, I'll change ifone, ngithi, "Mntanami," or ngisuse le number, ngithi mafuna uzokhuluma nawe la. But I knew ukuthi akusumuntu wabantwana, he will never want lo mntwana, kuzoqala ngalo wami ahlulwe ilaba bakhe abakhulu. Eish. Kwaba ukuthi baba, siyaqhuqa phansi, siyathandaza. Now ngiyamfonela, "Baba, I want to see you. May I see you?" "Yes." "Ukhona manje or kusasa?" Athi, "Ngikhona." Angisho ngiyazi ukuthi angimenzanga nix, sihlukene, ukhumbule ukuthi 13 to 14 years sase together. But umntwana, ngoba yi-surname, anything engiyenzayo ifuna yena i-signature nani konke, ama-fingerprint, ifuna mina naye actually, not yena phela. Remember, overseas mawuya unomntwana under age, they want concern komunye ubaba. Oh, yeah, If unobaba the or parent. umama, they will say, "Is he aware ukuthi utravela ngomntwana? Awumtshontshi? If ungamtshontshi, can we get his consent?" So those were the questions lezi ngizitholayo from the government overseas. So ngaya kuye, ngiye ngi-transparent ngoba ngicela uNkulunkulu ukuthi whether it's with my career or ini, ngifuna ukungena, sokhuluma Jehova masesifike ngale, ngisengisebenza ngiyenzela lo mntwana. Masingena, mangiya le, siyakuye nomntwana, sifika, "Baba, I found opportunity." Before that siyoyenza ini, i-passport. Angikaka, I'm sure ngiyahlangahlanganisa as before ngise-answera. Remember, ngiprepare izinto, ama-passport, yonke into. So ngiyenzani? I take my son, siyoyenza i-passport, ukuthi angeke ngizocela uNkulunkulu ama-opportunity izinto zami ezingekho ready. Ithi ngibonise uNkulunkulu ukuthi I'm serious. Senza ama-passport, senza ama-TB test, ngoba le bakutransferela ku-center yabo e-overseas. Ngayenza ama-TB test, ngayenza yonke into. Now kushoda bani? Kushoda ini? I-passport yomntwana. Kulapho ngifonela lo baba, sahlangana. Masihlangana, ngeke ngimtshele ukuthi Indaba ye-overseas, ama-plan wami nomntwana wami akakaveli ama-opportunity alibilayi. Ngisathandaza ngalokho, but ngifuna ukubeka izinto ready. So I went as usual ukuthi sizorenewa i-passport yomntwana, siyiboni because fanele ukuthi abe nayo for isikolo. Ngiyangenzani ngoba ngiyamazi kuwumuntu wama-tricks. Ngiye ngiphethe imali for ukuthi mangathi mina I don't have money, mina ngikhiphe ngiyenzele umntwana. Every time manginomntwana, baba, sihlangana naye from asasemncane, mangiyenza ama-passport, ama-passport abantwana expire faster than thina. Masiyombona uhlebela lo mntwana ukuthi, "One day I will steal you, umama wakho ngeke akusakubona futhi." Mina manje umntwana une-relationship e-open nami. Masibuyele emuva uthi, "Mami, daddy says he will steal me." Phela uwazi baba, nginomntwana oyi-one, ngihasila kanzima ngalo mntwana. Akasapoti, akamind ukuya ebhenki afojare izinto zikubonise ukuthi imali meyiphuma ingena kimi. Kungekho njalo. I went to the ngimfonele, ngithatha ifoni mangidriver. "Ntate Mdluli, why o botsa ngwana o re o tlo mo utswa? Is there anything wrong ngiyenzayo?" Athi lo mntwana loyo ukhuluma amanga, khohlwa ngalokho, ongambuzi imibuzo injani njani. Kuwumuntu ahlala ne-anger, akatshelwa ne-anger, une-hatred. So athi, "Hayi, ungazombuza lezo, lo mntwana lo unamanga." That time usasemncane. Ngithi, "Baba, ngicela ukuthi if there is something wrong ngiyenzayo, go to the law, I will cooperate." Why ngisho kanje? Malokho akhuluma lezi zinto, I went to court, ngathi it looks like situation ithreatena ukuthi lo muntu angangithathela umntwana, lo baba lo, ngoba ngingabona threatena loya ubusithuma aphuma kuthatha umntwana. And sometimes unokuntshela ukuthi mawunganandlu or unganayo izinto empilweni, bayamthatha bazomletha kimi, bathi ngoba ngine permanent shelter. Icourt yathi, "Hey Angel, ungazothuswa umuntu noma umdala, sifuna wena umama. If ungasebenzi is good, you have 100% time nomntwana wakho. Number 2, njengoba kukhona la babe banithreatena ukuthi bazobulala lo mntwana, abantwana nabafazi mebangithreaten." So ngibuza ubaba Mdluli, that time bengisanaye, ngathi, "Why they want to, bathi bazobulala umntwana?" Khumbula mina ngazi nix. Wathi, "The reason why bathi bazombulala, ukuya ngolwazi lwami, is because of wena ubele uzale umfana. Umfana ngesiZulu, ukuya ngabo, cause mina I'm not into those things, wathi ukuya ngabo kusho ukuthi wena laba bakamama omdala, ukuya ngaye ucabanga ukuthi ngeke ba, if mina ngingaba right financially ngashona, angeke bazothola nix, kuzothola lo wakho." Ngathi, "But that is funny." Kwathi, "Hayi, angisho imicabango yakhe, bazothi bazombulalalani." So I started being protective kumntwanami, ngimgada manje, at the same time pray. One day wafonisa lo mfazi, ubaba, umama omdala, wathi mtshele ukuthi sifuna umntwana. Umntwana meyangafuni uye ucelwa yilabantwana laba manje bamzonda ukuthi bafuna ukumbona. "Baba, ufuna sibone umntwana." Msho akafuni ulo baba, but bafuna as if ufuna ulo baba. So now icourt yantshela ukuthi if kunamagama aphumile kulabantu ukuthi bazobulala umntwana, make sure ukuthi you hold on kumntwana wakho ngoba usase under age. If afuna umntwana, please send him to the court, sinidividele ukuthi yena ambone nini, wena umbone nini. Obvious umama full time kufanele ukuthi abe nawe, yena ambone naye ngesikhathi sakhe, ukuthi noma amvakashele kwayenzeka ukuthi bambulale njengoba basho, whether natural or what, icourt izoku-actela than mawuvuma nje kungananix esandleni somthetho. Baba, akhulume the same thing. Now umntwana u-14 and a half years, 2023, kula ngiye khona abroad ukuthi ngiyohlala, ngiyenze yonke into nokuhlala. So now maba answera mina izinto zami ziready. I apply for visa yomntwana, ngiapplyile, i-pending. Kuyini ukuthi sithole ama-document wama-concern womntwana kubaba wakhe. So we went to kubaba lo. Khumbula ukuthi masimwenzele i-passport, Usamhlebela futhi. Uhlebela ini? I-teenager nawo. Mahlebela i-teenager, kusho ukuthi i-teenager now, uyazi ukuthi that age iba manipulated easy. With my experience as a single mom, ba manipulated easy, kunamanga futhi phakathi kwabo, is a part of growing. And how I raise lo mntwana, kuneyikhathi lesi ufanele ukuthi ugcoke kuba ubaba. Cela uNkulunkulu ukuthi, "Jehova, ngena ngibe ubaba." Ngithi mangidisciplina, angizwe whether ngomlomo or ngani. Kukhona la nawe uthi ngibuyise ngibe umama, ngoba I'm a single mother. I cannot come to you, baba, ngithi mentor my child. Uzom-maintain according to your lifestyle. Wathola ukuthi i-lifestyle le ngingayifuni. So I developed into ukuthi, "Jehova, do this," nokufunda ezinye izinto ukuthi mawabo ubaba bayenzani. Sometimes manokuhlangana nami nobaba lo, ngithi, "Ma, waye uyenza so?" We'll have conversation encane, athukane, asantshela amagama ukuthi yini ufuna ukwenza lo mntwana wami umfazi. I still have question mark ukuthi ubaba lo a 60 plus nasho ukuthini mathi ngifuna ukwenza umntwana wami umfazi. I still want to know ukuthi ufuna ukuthini lo baba lo. Ngifeel ukuthi wangcolile, ungcolile la, how do you say it, in his mind. Ubaba ngeke usho kanjalo. I'm a clean mother. Ngeke ucabange that thing towards a mother and son, and then But just to disturb you, how is your relationship with umntwana? Oh, Ngiyazi ukuthi you my might son, be baba. in communication. Hayi, my son, into engiyaziyo, baba, uyangithanda kakhulu, even though ngimfundisile ukuthi no matter how you love me, thanda uNkulunkulu kuqala, kuze mina second. Nami ngithanda uNkulunkulu kuqala, uza second. Mengingafuni kube ungathi, do you remember eBhayibhelini sinokuthuka masifunda leyo verse ithi what you love most kakhulu kudlula mina? Ngi am a god of jealous, ngiya remove all those things. So ngibona ukuthi uthando oluningi li deserve uNkulunkulu, mina ngize emuva. But he was a loving son, kube anthanda. Mengimfundise ukusithoba. If there's one thing le umamami ngayikhuluma into enhle ngaye, ukusifundisa usifundise ukusithoba, inhlonipho, and also to limit your friends, kuthi ama friends no. Mengithathe lokho ngikumixe nokwami kumntwana obolalelayo, ngimkhombisa ama-scripture ukuthi ulalele, ma ungayenzi so iBhayibheli ithi. Nami mengizama ukuthi amasin-provoke kumntwana abanothando. Miyandithanda umntwana wami. And ayipheli one hour mangamboni ngiphumile ngiyohasela, uzongifonela, "I was checking on you, mommy." And sifundisane ukuthi uthando lingabi ngomlomo phela, libe nokuthi ama-action mangifika. True. Yes, angazobona ahaga, angazohaga omunye umfazi masakhulile. He must know ukuthi i-hug ini, he must know ukuthi "I love you" yini. So every time mazohlangana nobaba wakhe, menginokumkhuthaza ukuthi first of all, mawuhlangana nobaba wakho, you run to him, you run to him, uyamhaga, i-hug, uyabona? And then uzongitshela ukuthi, "Mami, I will hug him, ngiyenze lokho, but please allow me not to kiss him, angimjwayelanga." Ngithi, "Don't worry about that." Uyathola kumntwana lo abangithanda kakhulu, mengimthanda kakhulu. Kumntwana engimfundise ukuthandaza, ngimfundise lezi zinto lezi zase-industry. Masa mangiyenza i-radio, mengikhona ukumfaka kumntwana lo azale ngokushaya i-keyboard like nobody's business. I-studio uyakhona ukucompose izinto online kube i-song. Ama-drums uzalwe nje awashaya. Yes, vocally ukucula akakwazi, but ngezandla wakwazi. Acting mayishaya, ngoba menginga-repeat izinto eziningi. Just tell him ukuthi, "I do this, when you leave the stage you do this, make me proud." Uyazi ukuthi mangiyenze umama proud, she will reward me. Ubaba umntwana mangathiwa he come forth like athi nizama ukulungisa izinto for the sake of umntwana, would you agree? You mean ukuthi athandane nami again? Sure, baba. Hayi, angeke ngihlanze amahlanza ngibuye angazi, I can't vomit ngibuye ngiwadle futhi lamahlanza. Can't No do- ways. I've grown. I've grown. I'm no longer dumb engqondo. Ngiphumile la, ngibona nginama walk club. I've grown so much ukuthi ngasifaka kwinto ngibhekile. Now, no, no, now I have kwamanje angimsabi ubaba. Mengimhlonipha, but inhlonipho yami iphelile ngale act le ayenzayo. Sometimes I feel nokuthi aka deserve ku addresswa right, ukuthi nje ngasijwayeza kumhlonipha. That's why I still say Baba Mdluli, but leyo, baba, ngeke yenzeke. But do you have Ngeke anything yenzeke. Do you have anything that you miss about him? Sure, baba, ngimiss nix. Not because of ngikwatile or ngiyenzani. I don't miss anything because izinto zenzeke fast, wanjikela fast, same month, fast. Into abayifunayo ukuthi ashuthe kube nomntwana lapho, uyazi ukuthi uzoyaphi, ukutshela straight ukuthi amadoda akafuni i-responsibility. You are pregnant, no? So meyayazi ukuthi anginala ngisabela khona. There is nothing that I miss about him. Ngizamile kumuyisa esontweni, ngine believe ukuthi uzodi bazomdelivera, uzobuya abe ubaba alright, but no, angimiss nix about him. Into ngizothi ngiyayibonga encane nje. I was about to, if there is any good side of him. Hayi baba, uyazi angifuni ukukhuluma amanga phambi koNkulunkulu. Into engayishoyo ngaye ukuthi ukurekhoda i-album yami yokuqala, it was ukuyifaka ku-radio nje, it was a good thing for me. It was like a big achievement then, because ngiyobona ngiyawacula and then umangala uhleli ekhaya sebadlala, bathi, "This song is from Angel Noko." That one was a big dream for me, just to nokuthi into engathi a good thing kuye malokhu anithuma ngama artists, ngiba EPA, ama contract. I will say I know more now. Ngiyazi kalula, is it kalula? Ngiyazi better nge-industry now. Ngiyazi izinto lezi bengingacabanga ukuthi ngazazi. Even if I can now, I even know how to produce myself. Le ngoma lezi uzizwayo, le ngingene ngayo nale yomntwana, iproducwe yimi, icomposwe yimi, i-arrangewe yimi. I learned a lot ku-music, not ukuthi ngifundiswa uye. I was observant ngoba kuyinto engiyithandayo. So I will say a good thing ukuthi noma angamfakanga ukuthi ngibe exposed, ngiphumelele ngetalent lami, ngingene nginjalo, ngaphuma nginjalo, but the little yokuthi first album ngiyiphushele lapho, ngizibone kulama TV ngiphusha ngokufostelela, I ngizothi that's the good thing that I can What's your biggest wish about your son? Baba, kakhulu khulu ngishiyela kuNkulunkulu. Iwish yami ungathi I don't have a problem. Azange ngibe ne problem umntwana ngamathanda umaba nobaba, but ngiyazi ukuthi akusomuntu wabantwana. So my wish, obviously, uwishela ukuthi umntwana akhule ku family yakubaba nomama, which was impossible due to polygamy, fake polygamy situation. But into engiyifiselayo kumntwana wami, ngimfisela ukuthi lokho akufunayo, cause uhambe azoyenza grade 10, which is standard 8 nge ngesikhathi sakudala. My wish, mengibona ukuthi uyafunda but une calling, ubona le calling, cause uzohamba ye eclassini, ngizobizwa ukuthi, "Hawu, umntwana wakho uyasirasela ngani?" Bathi ushaya ama drums ngama ruler azaphuki. Uyayithola, une calling, yena akabone ukuthi uyarasa. So I was able to see ama calling wakhe, so mengisitshela ukuthi I'll divert his a standard 8, grade 10 yakhe, ukuthi ayenze technical, afunde standard 8 but in a technical way, aye abe i-sound engineer, yonke into ayifunayo ukuthi akhona ukuenjoy isikolo, maphuma le aye e-university. That was my aim and mengibona ngikafeyili ngaleyo ndlela. It seems as if you have experienced izinto ey'hlukene nje Yes, kakhulu, baba. Ikakhulukazi kwi-polygamy. Yes, ngi-experience ubuthakathi, ubuthakathi lapho bukhona. And into engakutshela yona kwamanje, baba, umntwana wami ine situation yakuyo manje is not only manipulation and brainwashing, there's also something more. Akekho umuntu, umntwana lo angakukhohlwa nge-overnight. Akekho umntwana lo angakudelela nge-overnight. Akekho umntwana lo Hey baba, bamvalile umntwana wami. Is no longer himself. Is no longer himself. Bayazi bona ukuthi bamwenzeni, kwazi bona noNkulunkulu wami. I'm not accusing anyone ukuthi bayuze ini, bona yibo baziyo. Mina ngithi ukubona ngumntwana wami ngamehlo, something is more than manipulation ne-brainwashing. Tell us Ukuthi respect. bamwenzeni, I don't know, but there's something more le yaziwa yibo. It's supposed to be more painful, more especially when you go and sleep. Like ama flashback nje athini about your child, Uyazi more baba, especially yonke mawulala. Into iqale kuphi? Iqale mangise uNkulunkulu angi-answera makubuya ithi ngikutshele before mangilungise le passport yomntwana, kuba i-stranger nje samfonela. I can't tell ukuthi simfonela kanjani lo muntu lo. Uyakhuluma uthi, "I'm a prophet," and uNkulunkulu umbonisa udisappointed kuma prophets ngoba unama pending prophecies amaningi lawa azange afezeke. So into efunekayo ukuthi ngicela ukuthi ungilalele. Ungacabanga ukuthi i-fake or ini le ngizokutshela yona, but take it, note it down. Lo muntu lo wathi ngibona uNkulunkulu umbonisa uya e-overseas nomntwana wakho, and usokolile kakhulu nalomntwana, ubaba lo angekho, baba wakhe. So I want to tell you ukuthi uNkulunkulu umbonisa something le ingangihlalisi kahle, and kudala yenza lo baba kodwa ahluleka, but this time mawungaphazama uzoyenza. Khumbula ukuthi into yase overseas, ngoba isase ku prayer, iyaziwa yimi nomntwana phela. So uthi ngibona lo baba womntwana aphethe imithi because of wena ubuyanga uzomncenga njengoba uhlala umncenga. This uhlala aphethe imithi ukuthi lo mntwana lo akujikele, angasabi kuside lakho, akuzonde nje, aphume kuwe. Ufuna ukuthathela umntwana ngenhliziyo yakhe yonke ukuthi ube miserable, uhlale ukhala. Baba, I don't believe in prophecy anymore due to that. Obviously uma uzwa usathandi, ngoba what's the use of telling you but not a solving a problem? I believe ukuthi uNkulunkulu uyakubonisa ukuthi ukubonisa ne-solution. So but iyangithatha le prophecy ukuthi how God vele kusho ukuthi uzosi-answera for overseas. Ngaba nethemba lokhu kuhlala ngilokho ngikhuluma nabo e-overseas, ngikhuluma ne-different companies. Now uthi ngicela ukuthi ungavumeli lo mntwana aye ku kulinga ukuthi angambona njengoba ahlala mbona, ungavumi ukuthi aye kubaba wakhe. Ngithi, "Eish, I think you are late," ngoba masiceda ukwenza, ngitshele lo muntu lwantshela ubaba loyo, ngithi masiceda ukwenza i-passport kuleyo Friday, uze kimi athi sokhulume nomntwana emakhoneni, is a teenager. Wathi ngicela ukuthi umboleke lo mntwana lo for one day phela, ngeke ngilokho ngimbona for mawuyenza i-passport. Remember, akusumuntu lo angiyafuna umntwana, umfunela abanye abantu laba bekwama enemy kimi. Yena kusumuntu omntwana namanje I have 100% ukuthi ngeke ahlale nomntwana. The last time ngizwa kumntwana mekukuthi noma ngena kabulisi ubaba lo nje, angeke akubulisi. You'll say, "Ah, ntate Mdluli, dumedisa." Oh, athi ngikubulisane ngoba ngilele nawe. There is good morning. So now lo baba, ngitshele lo baba lo ukuthi sewuphuma khona and ubuya ngekho right. Athi please makube i-pause after lapho. Baba, masenze i-passport, watshela lo mntwana ukuthi ngiyutshela umamakho, thina soyenza izinto zethu. Ngimtshela ukuthi ngicela ukuthi amboleke wena for one day. Remember, umntwana osaya esikolweni wacela wathi, "Hey, njengoba siceda ukwenza i-passport, cela ukuthi umboleke lo mntwana lo one day." I remembered ukuthi I'm busy ngi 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 trip yase overseas, ngisa apply, so obvious uzofuneka. If ngathi no, maybe angaze anga-cooperate njengoba ngimazi ukuthi inhliziyo yakhe is not a nice heart. Ithi ngivume for the sake of ukuthi azosayinela lo mntwana abe ne-good future. Akekho lo abaleka nomntwana baba, ngabaleka ngomntwana lo azoyenza i-15 years, no. So ngathi ngivume, but le prophecy yaringa. Nami lezi ngizaziyo ngaye ziyaringa ukuthi lo baba lo, there is no innocent invitation yomntwana kuye. But sifundisile, njengoba ngijoyine lama church lawa bathandaza uNkulunkulu ngenhliziyo yonke, ukuthi sithembe uNkulunkulu whether i-situation iyavuma or ingavumi. Themba uNkulunkulu, ungaphi uSathana amandla. I prayed for my son, mamba ngezandla, ngamthandazela ukuthi, "Jehova, umntwana akuso wami, owakho. I'm just a transport le uyiyuzile ukuthi imlethe kulomhlaba. So will you lead lo mntwana? You know my intentions are pure about umntwana. Uwo ngikhulisile, ungincedile ukuthi ngikhulise lo mntwana. If wena uzovuma ukuthi ahlukane nami or ayenze izinto ezi-wrong, mangilahlwa uwe, ngizoyenzani? Kulungile baba." Said, "Pray for yourself, my boy." Ngiphe imithetho thetho le engiyinikezayo njengomama. Wahamba umntwana. Mahamba umntwana, baba, khumbula ukuthi uya Friday le, Saturday ubuya kusasa for ukuthi akhona ukuya esikolweni Monday. That day I will never forget. That was the day umntwana atshintsha. Angazi ukuthi mayaba isilwane or mayaba ini. Mangizomlanda egarage ePretoria, ngimthatha, ngimbheka, akusumntwana engimaziyo. But because I prayed, I kept trusting God ukuthi hayi, angiboni kahle, maybe I'm overthinking. Wangena emotweni umntwana, se manje ungathi ugcokiswe lamamudi walo baba lo. Kuwumuntu wokuthi mayahlala akhuluma ukuthi one day mawungangiyeka uzobona mina kulo mntwana, ngoba ufana naye. Athi uzohlala udinekile ubusuku nasemini, unzonda ngoba uzabe ubona wena mina kulo mntwana. I prayed about that ukuthi, "Jehova, it will never happen whether I see the features kuye kulo mntwana. Angeke futhi nginyanye." And God answered. Mana lento le yokuthi ungalingi empilweni yakho unyathele kwinyanga. Mina ngifuna umfazi aye enyangeni. Every time makhuluma nami khona, ngibona manje ukuthi why abangafuni ngiye. Kuyo yonke lento leyo, Eya baba. Yiyana yini engathi iyona iyakufilisa ipain kakhulu kuyo yonke Iyangifilisa le ipain, le baba. issue? Ukuthi mangithandazile uNkulunkulu or uSathane avumele lo baba lo ukumsebenzisa ukudlula the way ngimazi ngakhona. Azange ngimthuke, azange ngijole njengoba athi abanye abafazi bajolile. Sihlukane nje njengoba uNkulunkulu abafuna ukuthi sihlukane. Maybe kune something ngikhohliwe lesihlukanisile, but I don't recall nothing. Ngikhumbula nje ahluleka ukubhadala, asishiye 3 years, bathi siphume, wathi okay. Ngaphuma nomntwana, wangasitshela ukuthi siyayimuva or siyaphambili. Kwaba ukuphuma kwami. After 3 months I felt relief ukuthi mara mangihlaleleni, because I was now starting ukuthi ngithandazelwe nami, ngilene indlela yokuthandaza ya e-pure than la ngibe ngikhona. Into enzisa ubuhlungu ukuthi angivumele uSathane ukuthi amsebenzise ukuthi lokho abakushoyo kulomntwana kwenzeke. Umntwana ubuye angasase normal. Masifika endlini athi mekusengathi kukhuluma yena kulomntwana. Wathi, "Yes mom, my dad told me ukuthi I found a new mom and ubest." Khumbula ukuthi mangiza uthi uze ne-report yomntwana, ngifuna ukuyibona and then sokhulumisana maybe one day if yena uyafuna azofunda kimi. Ngithi, "No, ngikhona, uzofunda kimi." Athi, "Ah, no, nikeze ke ngiyibone." Kanti yena une-plan embi, angazi. That was in the mid year. So umntwana mabuya uthi, "My daddy says I must not pray with you anymore. Akafuni ngithandaze nawe mase uthandaza. Uthi salvation is personal." I said, "What is that, mntwanami? Wena uthini ubaba wakho makutshela izinto?" So athi, "I agree with him." Okay, makutshele ukuthi unomama obest, uzohlala uma uthi umtshele ukuthi unomama obest, uyabona sihlele emansionini, e-estate, umama akho unazo lezo zinto. No, uphila kanjani le nomama wakho? Mawubuya esikolweni wenzani? Uthi, "Ngiyabuya, ngiyafunda." Makuyi Thursday ngisokhi impahla zami, umama kunalezi asifaka emshini, kunalezi amfundisa ukuthi ngiziwashele, ngiziayinele, just ukufunda. Then nokupheka, uyamfundisa ukupheka, sengiyazi ukupheka, ngiyazi yonke into. Athi leyo i-abuse. Umama wakho lo musha lo uzohlala, angeke akwenze lezo zinto, angeke athi pheka, angeke athi yenza ini. Wena uzohlala nje ufunde incwadi zakho or uhlale ku-internet. And futhi angeke akuthathele ifoni njengomama wakho, athi Monday to Friday ungayisebenzisi, uzoyisebenzisa Friday, ufocus kwizinto esikolo. No, you'll do what you like. And ngeke athi iba umntwana uma uya esikolweni ubukeke. If ufuna ukuchina ley'nwele, uzochina. Uma ufuna ukuchina le nywele, uzochina, uzoyenzani, yonke into ufuna ukuyenza. And if ufuna ukubona kukhona lana ube anabangani labo abafuna ukumu-introduce kuzinto ezi-snacks. So ngitshela lo baba ma mthatha that day, ngithi, "Hayi, uhlale naye mntate Mdluli, ukhulume naye ngezinto lezi zamadoda lezi, ukuthi hey, avoid abafana laba, ungathi sebangene kumjolo nama-pornography." Wathi, "Hey wena, ungazondina wena. Lo mntwana noma experience nama pornography ayenza ejaculate nje is a stage experience. I hate your parenting." Kanti yena sewuyayazi ukuthi uzoyenzani. Mntwana mabuya what I think, lo mama loya is best ukudlula wena, and ubaba wami I think ukhuluma iqiniso. Wena, they said you are a bad person. Nami ngiyabafila manje, ngifila ungathi ngakuyeka manje." What is that, baba? Nge-overnight umntwana kusele kancane nje, ngisele kancane enhliziyweni yakhe, but uqale lapho. Still ngacontinue ngithandaza, ngathi, "Mntwanami, ungakhohlwa ukuthi sine-journey yokuya overseas." Wathi, "Angisasekhona kuleyo journey, baba." Lo mntwana lo manjalo kwenzeka kanjalo, kufike la manje ngiyakuye ubaba ukuthi sebangi-answerile. Ngathi mekune into engiyi-applyelayo overseas, sebangi-answerile, sengifuna ukuhamba nalo mntwana, ngiyomfunela a good future. So they want your consent ukuthi ngikwazisile na, uyavuma or awuvumi. If ungavumi, baba, no problem, I'll arrange ama-boarding school we-Christian ngumntwana. Umntwana uzoza nge-visiting visa until abe 18 years, ngibone ukuthi ngimwenzela kanjani or usichoosela kanjani. Ulwile, walwa, wathi, "Hey wena, uyaphi overseas kuzobulala abantu, awukwazi nala uyakhona." Ngathi, "If bambulalela, baba, ngihasilela lo mntwana, I take it, ngiyavuma." Wathi, "Okay, ngizoku-answera kusasa." Kanti yena manje uyoyenza izinto zakhe ezaziwa uye, ama-tricks wakhe. Umama lo abathi, remember kule weekend la avakashile, wabuya atshintshile, bathi angasathandazi nami. Ubuye manje aphethe i-laptop entsha, aphethe ama-earphones wokudura. Ngithe, "Ngiyakubongela mntwanami, but I'm wondering ukuthi what kind of a father is this? Wayengabuzi nge-school fees ukuthi how far nge-school fees, or akulethe une i-grocery ye-school fees than agijimele i-computer. I don't have a problem akuthengela i-computer, but izinto zakho ze-education zizacala." Umntwana phela kasangizwe, uze bayazi ukuthi yena bamenze njani. So now baba, lo mntwana lo masiya, ngiyamtshela, ngitshela lo baba masiya ukuthi now here is the story, will you give consent? Wakwata, wabuyisa umoya, I'm sure wacabanga something. Umama lo mangizomfonela, ngithi ngibona umntwana atshintshile ngelanga eliswantshela ukuthi nithaze azohlala nani, you are best, mina ngiwubama umubi, ini ini. Why mama niyenza so? Ngoba nami angikujwayelanga, bengitshelwe ukuthi umuntu omubi, awukho right, awunanothando, ngiphume kuwe ngingakwazi. But because of lo mntwana lo aze atshintshile and mawukhona mani izomlanda, ngifuna ukwazi ukuthi why nimphefumulela izinto eziso towards me, ngibuya kude naye. Bengihluleka nokukhuluma that day, I was crying. So umama lo the ma-answera wathi, ngitshele lo baba, ngammiza ngegama, ngathi, "Why ufuna ukungilethela imithwalo la endlini? I want to age peacefully. Ungihluphe kakhulu wena baba Mdluli, ulilethela abafazi, amantombazane, ama-girlfriend, yonke impilo yami angiyazi injabulo la. Ngithi ngi-age peacefully, so ufuna ukunilandela umntwana." Uthi Baplane lento level, uyavuma indirect, uthi baplane ukuthi banihluthele umntwana. Uthi mabaplana ubaba, uthi ubaba Mdluli maplana amtshela ukuthi ngicabanga ukuthi sithathe lo mntwana kanje. Uthi ngimuzile, ngathi, "Baba Mdluli, mawufuna sithathele le ntombazana umntwana, ufuna ukuthi ayenze njani?" Ngoba bahlala bayi-two phela, and lo mntwana lo u u eh uyi-one phela. Lo mama lo akana boyfriend, akana ndoda, akana nix, bahlala bayi-two phela 24/7. Ufuna le ntombazana ahlale anje, agoqe izandla, simthathele umntwana? Wama lapho, wangasayi kude. So baba, kufike la abuya the following day, wathi asambe ngiyonikeza i-consent. We went to police station. Wathi, "Bhala ngoba i-English yakho ingcono ukudlula mina." Ngathi, "Ngibhale ukuthini?" Wangitshela ukuthi bhala ukuthi I ngiwuMdluli, ID number so and so, ngiyavuma ukuthi uAngel Noko ahambe nalomntwana ngoba she's been there for yena from childhood, ulokhu ahlala naye. Mina ngishadile, nginenye, nginomunye umfazi. Mangifuna ukubona lo mntwana, I'll come over sis where she is nomntwana, or yena uzothi mavakasha nomntwana, ngize ngizomona. Wasayina, and then masayina baba, siyakuphi? Siyasubmita. Mina eyami ngoba isubmite before, sebayamfuna emsebenzini e-overseas ukuthi come and start working into le uyifunayo, usitshele ngayo. So mangifanele ukuthi ngihambe, umntwana phela yakhe iyadelaya ivisa. Yena wazile ukuthi izodelaya, so ubuze abantu bakhe laba abaziyo nalo mama lo, bathi, "Hayi, pretend wena ukuthi uzokhona ukumhlutha lo mntwana, cause vele kudala umfuna." Mina ngiyafila, but anginamandla, ngithemba uNkulunkulu phela. Futhi ngiyamuza, ngithi, "Baba, why ungathi ufuna ukunithathela lo mntwana?" Wathi, "Hayi, ngikuthathela umntwana umfundise kangaka, wamfundisa waba umntwana oright kanje." Baba, ngithe masiphuma lapho, ngisubmitha lezi zinto, mina bayamfuna umntwana uyasalela. Sekuwama holiday, November 20 2025. Uthi kimi, ngithi, "Okay," ngoba mina sebayambiza umntwana, sozogibezwa iflight January. So makusekwenziwa i-decision ye visa yakhe, ngicela ukuthi lo mntwana, baba, aye kumama wami, ngizonikeza ama-instruction ngikubaba wami. Wathi, "But do you see, you are not being fair. Lo mntwana kuma-holiday, can't I see him, ngihlale nyana naye, because uzohamba naye isikhathi eside?" This is a person lo azangafuna umntwana for 15 years, ngoba umntwana masazobamba i-15 years, asangafuni umntwana. Why manje? Ngimbuze, "Baba, ngathi ufuna ukunithathela lo mntwana." Athi, "Hayi, inqondo yakho leyo." Yazi Angel, due to isikhathi sethu kudala sisiphelile la. Sizoxolisa nakubabukeli bethu ekutheni ukuthi I think we'll have to make another session for the Baba. continuation of this story. It always feels like 10 minutes. It always feels like 10 minutes, ubuhlungu beminyaka. So due to ekuthenini ukuthi we are renting the facility, so kusuke kunabanye abazongena, so ngenzela ukuthi ababukeli bethu bangabi nento ukuthi hawu, wamvala angakaqedi i-story sakhe. So ngithi mhlambe ngibacacisele kuleyo area leyo. It's not me, bafowethu, but indawo esiyisebenzisayo. Ngizongixolela kuleyo ngxenye, but Angel, cela ukuthi siphinde futhi usibuyele futhi, sizoqhubeka nesistory sakho. Okay baba. uNkulunkulu akugcine, ne. Ngiyabonga baba. Cela ukuthi sithandaze nje kancane. Okay. Father, in the name of Jesus Christ, we thank you, Lord. Nkulunkulu omuhle. I pray, my Father, for my sister, family yakhe, nabo bonke abasenhlizweni yakhe, together with her son. Oh Father, I pray in the name of Jesus Christ. I instill, oh God, the heart of love between two of them, oh God. I pray that ukuthi indodana yakhe mayingamkhohlwa nakanye, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Father God, we pray, sitshala the seed of love between the mother and the son in the name of Jesus Christ. We thank you, Lord, ngomsebenzi omuhle ke osuwenzile nosazowenza. uNkulunkulu wethu ingcwele, udumo lonke luze kuwe, in Jesus name. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu, Angel. Siyabonga, baba. Thank you so much, ne. Okay, baba. Thank you so much. Bafowethu, siyabonga kakhulu lapha emakhaya. Nisixolele kakhulu, but ke sizobuya ke naye usisi Angel Noko egameni lika Jesu Christ. uNkulunkulu anibusiseka, anigcine. See you on the next episode. God bless you. Phew. Eh, baba. Awusagijima. Hayi, no, lo baba lo uzowina ngemithi yakhe. No, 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 no. Hayi, can we, phela mase sifike egcineni. Eh? Mekusokufika egcineni. Masifika kwinto ye-passport. Yazi ukuthi isikhathi sino 10 minutes phelile.